ibongo zengonyama ushaka uhlungwana lukaNdaba uhlungwana lombelebele oluhlunge emanqulumeni Zulu mnyama Zulu kaMalandela uphina kuphila kufikela khona lo mbukiso wemlabo media. Ngithanda ukunibingelela kusayimina umfowangeshwe ngize neindaba ezibhlungu ke njengoba ke sonke isizwe mhlambe sesizizwile sesiphinde sagqemeka ngeqiwantwala isizwe samaZulu kukhothama ibamba bukhosi indlovukazi uMantombi Dlamini Zulu. Lezi zindaba ziqinisekiswe nguNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ngoLwesine ebusuku. Kusiphethe kabi kakhulu ukunazisa ngokudlula emhlabeni obekungalindelekile kwendlovukazi yaseNdlunkulu ushiyiwe Mantombi Dlamini Zulu obeyibamba bukhosi esizweni samaZulu. Sishaqekile kakhulu ngalezi zindaba. Iqiniso ukuthi uNkulunkulu kuphela owaziyo izinsuku asibekele zona emhlabeni kusho uButhelezi. Uthena kuba isizwe samaZulu sibhekene nefu elimnyama bazoqinisekisa ukuthi bukhona ubuholi obukhona ngalesi sikhathi. Ayikacaci imininingwane ethinta ukufihla kukaNdlunkulu uMantombi. Indlovukazi uMantombi Dlamini Zulu nguNdlunkulu wesithathu wesilo esikhotheme uZwelithini kaBhekuzulu. Wazalwa ngo-1956 ebukhosini baseSwazini ezalwa inkosi uSobhuza.